Ya Khawula. Yebo baba. Khawula. Awungitshele kahle ngempela mfowethu ukuthi kwenzakalani ngempela. Ngishade kanjani mina nalomfokazi? Gogo walahle iID lapha. Mina ngalahla ID. Aboneke. Hayibo. Khuluma nakhala kakho akho ID ngayilahla mina. Oh ngabe ungayilahlanga kusho ukuthi wayibeka budedengu ndawo. Khawula. Kusho ukuthi mina ngiguge ngaleyo ndlela. Yokuthi nje angisakwazi ukubona into mangiyibekile izinto zami ngiyibekile. Yazi bayebesha abantu bethi abesifazane benemlingo ethize nje abayenzayo ukuze behlale bengamatshitshi nje. Ngoba naphi mina sengigane lena pa ka 26 years ngithi lokho. Vele gogo umganele lo mfana. Vele ngisho amaphephandaba umbala ayakukhipha lokuthi nokunjalo. Wekhawula. Uma usebenzisa nje iblense yakhe ngingamgana kanjani ngimreport umuntu bese mina futhi ngiyahamba la engathi umsebenzi wakhe akuhlula sengathi umsebenzi wakhe akuhlula yabo into ufuna uyenza ufuna usukume la phansi njengamanje uhambe uyofuna lo mhlola lo ubophe maqede ulala ubaliwe namhlanje sukuma Khawula sukuma wena umsebenzi wakhe awazi umsebenzi wakhe hamba abantu uyofuna lo muntu ubophe Khawula sifuna ukuzobheka la Babsi. Beshuko angeke ulahle igazi lakho obohlalo khala njalo uyahlanyisa uyakhulisa isikhathi sami sikhona Bongo Yashimizi Doc ungabhalanga. Usalele ngalesikhathi. Mina ngayigenela. Awukhile ngani? Futhi ngikhohliwe ungithusa kanjani? Mngani wami. Yindaba kusena ngaka. Bongo. Uthi ngingalala kanjani ekseni? Ngoba uthi usalele mina kugcwala ivakashi zifuna ukuhlala la ulele khona. Ngenze njani njalo Isikhatsini khona. Hayi, yabo. Kuyoshawa 8:30 kodwa usalele wena. Hey mayi mabhongo, hey mayi. Akusona isikhathi sokulala lesi, yabo? Yabona Bongo. Yabona into ngizele la mngani wami. Ngizela ukuthi yabo fanele clean lendlu, yabo? Sishaya nje ibe yini. Yabo? Buka nje nale radio yakho, yabo? Buka. Yabo i-radio nje engcole kanje. Ikhipha indaba engcolile. Fanele ushaya. Beke right yabo. Ngobe man. Waqhamusa uzoclean indlu yami infunani. Hey mayi mabhongo. Sishaya icwebezela. Shaya nje kahle. Suke izangapha esangapha. Donsa ngalapha, donsa phela nawo ngalapha. Uzobona ukuthi awulazi ngiphethwe indlala khamba kanjani ngalena khonto ehlokwayo. Ulambile. Lalela mngani wami. Ngibona ubuyi lapha. Faka ikhonisha, yabo lenkukhu enkulu engaka. Sibhukhaphuku sefridge. Shona khona. Lalela. Yes. Ngiphathele uphiko lapha yazi. Ngakuzobe ngisala ngibe ngishala. Xina kancane. Ungamushi lapho nto. Shasha Bongo. Umuntu akubona ubhala abantu ukubhala into ekhona. Usuku silelo uyavuka, khepha amaphepha uyathika ngitshela ngeinamba zamaphupho. Afuna uklinish. Sibuya awukahle ho. Awume kancane yazi uzongithele ngeintwana. Impayifamla yobe kuyinto lezafika nawe. Hayibo njalo wethemba. Ho, mina ngiyendlula la. Kuthi akuhleyele mina ngikwazi ngoba ngabe emsebenzini. Buyi. Ome kancane sezodlala. Themba ngiyeke ukusebenza ukuhlala phansi uqeda nini ukusebenza? Hlala. Zingabi Namhlanje. Yazi mina Themba bekade ngisebenza kanzima ngena ama overtime, ngenza ama shift ahlukene engikwaziyo nje ukuthi ngi-off kulo 2 weeks wami lo bekudinga ukusebenza. Ngakho ke wena ngabe uyazihambela nje uye emsebenzini.
Boy. Awu. Ulibuke kodwa ikhalenda. Uyazi bona ukuthi mangabe khulunywa ukuthi namhlanje holiday, bakhona ukuthi namhlanje i-long weekend. Uya Themba mina engikwaziyo nje ukuthi akho dokotela engizombona, akho igule engizoyibona, akho mjovo engizophatha ngezami izandla. Indaba zamakhalenda mina Themba into engayinaki. Kodwa ungabuye emsebenzini ngesithanda sami. avala amehlo. Yini? Vala amehlo. Yini phezulu bayo awusho kahle. Boy. Awukujubalale nje, Thisha ingqondo yakho iphonse intabeni bese uyayibuyisa. Mhlawumbe uzokukhumbula kahle ukuthi usuka namhlanje lohluke ngani. Yabeka xa nasikhathi sokudlala mina. Engikwazi ukuthi usuku namhlanje luhlukile ngoba yila imanager yesitolo izofika late emsebenzini. Kodwa Themba ungake uhambe uye emsebenzini uzoba late. Okay. Themba Vilakazi. Hambela uqashwe khona. Ushiya abantu bale ekhaya ngoba bakwazi ukufunda ikhalenda, abazi ma dates, bazomhla ka 31 ngoba kusuke kuzoholwa imali. Mayebo Themba. Wanama ngaka nje. Kwangathi khona into eshintshile nje ngaka ngayiboni kahle namhlanje kwenze njani? Yini mhlambe the kuba mude? Lapho mhlambe ngathi ngikugagugile. Akona futhi lokho. Mhlambe ngathi ngikelekele yana. Kakubamba Themba ishethi. Ukuthenga lesho ishethi emsebenzini. Yosiliya kufanele likwenza ukuthi nje ube bright nyana kube ngathi yabona ngathi uyimina kanje. Ishethi. Themba. Sona zonke izinto ongakhuluma ngayo bona ishethi. Awantini. Awusho nike nilibuke kodwa ikhalenda. Niyazazi izinto ezinjengontolanja, uzibandlela, umasingane ontulikazi. Awungimeleke. Kazi uJanuary noFebruary noMarch kanjalo. Kuma kimi Themba. Sukhona into engayazi manje. Ha. Wabongo. Yes. So awuzelani? Yes, base. Awusho. Uke wambona ubafo? Oh, udubu. Yeah. Cha. Akangenanga mhlawumbe endlini encane. Oh. Jesu. Lube. Bafo. Shutha akekho. Ubheke nje nompethu uvela ushiya engasandlulanga. Kodwa ke kuyacaca ukuthi mhlawumbe usazobuya nawo namasokisi alenga la. Ngiyakabuyi nje bese shishiye kunje. Okay, bongo. Asiyeke indaba ikabafo. Kunento engifuna ukuyikhuluma nawe la. Oh. Bongo la bengade ngicela uncedo lakho. Oh, ufuna kusize ngani? Kusho ukuthi bongo namhlanje na ibirthday yami. Oh, happy birthday. Angisho ukuthi file utshele bonke abantu. Bengifuna ukuthi uzame ukukhumbuza unkosikazi wami khona uzongishayela iphathi yomhlaba. Oh. Kotisa. Okay. Athi ngikhumbula. Ya, kodwa ngisho ukuthi ngikhumbula ukuthi abokho ukuthi uyamkhumbuza. Akube nendlela ezomazisa ngayo angaboni ukuthi ngithe wena mtshele. Usho kanjani ke esithanda ukucacisa uthi ngimkhumbuze ukuthi ngamtshela ngiyamkhumbuza ngimtshela ngamtshela. Ngithi mazise. Oh, mazise kodwa ngamtshela ukuthi ngiyamkhumbuza ngimtshela. Okay, bongo. Yeah. Ngiyemsebenzini manje. Yeah. Ngicela wenza into eyodwa. Khumbuza unkosikazi wami ukuthi birthday party yami namhlanje. Ngifuna ngishayele iphathi inkunzi malanga. Hayi into eningi. Okay. Ngimtshene ukuthi akezi ukwenza lalela. Ngicela umtshele ungamtsheli. Bese ngizophusha usikhedlela. Boss. imali. Njoba ngizomtshela ngamtsheni usho ukuthi mhlawumbe uzoza ukuthi ngimtshele noma ngamtshelanga. Hayibo, wema wenisa. Yebo gogo. Awuye kuyigcwala lapha. Awuze ngizokuzekela insumansumana. Yeah. Uthi yazi ukuthi ngishadile. Oh my gosh, gogo.
Congratulations. Ushade nini nobani kanjani laphi? Mawinisi. Sengume sisigatsheni Ndlovu. Esikhaleni. Uphi lo muntu ngimbone? Uphi ekuphi umbone kuphi ngoba mina ngisiboshwa. Usibosho kanjani manje gogo? Bengifikelwe ngumseshi. Ukhawule ezongitshela ukuthi mina ngisiboshwa ngishadile ngoba sisigatsheni Ndlovu. Okay gogo. Ilento yokuthi abantu umuntu enje ID yakho abese ayishadisa nawe. Asibayi. Manje sini babukhawula uthi unayo imali lo muntu eshade naye. Phikhona wena ngiboshiwe imali ngenaphi? Lalela gogo ungathi ungadadazeli. Yabona lo muntu oyishadise nawe. Kumele sithole yonke information ngaye. Sithole ukuthi unemali. Mene nemali sidala kuyena. Sidla imali yakhe mase siyambophisa. Mase kuboshwa mina. Ngeke uboshwe gogo. Ekho umuntu oboshela uthando. Bezofana ukuthi uyamthanda lo muntu. Ngingamthanda. Phela sobe sidla imali yakhe. Hayi ngiyasaba mina ukuboshwa. Hayi. Awubheka ungishayisa ngesicapho. Wenzani manje? Dube uselana. Awuyabona ukuthi ngiyaklina. Buka mina kubhlunga amahlombe ngiphushana nosigedlembe. Buka sokuklina kanjani? Awuthi kuhle kanjani manje? Wendoda ahlale la phansi ungitshele kahle. Yini into ingqondo yokuphezwayo la? Ngano kuyicala lokuklinela umngani wakho umlungisele indlu kamnandi kanje. Bam. Uthi uyangiphinda wena qala wagila ngentombazane nochocolate. Yeka leyo. Yakubala. Yabona nje manje into ekizele. Yabona Bhongo kube kuthi unemoto mngani wakho. Yabo? Abe ngishaya icobeze, yabo? Shaya yabona steering mosibamba. Sithi yabo? Shaya namasonda kucobezele yonke le. Manje anamonko mngani wami. Yikho ke ngishaya ibhongolicious wash. Yabona ngizoyithola imoto. Awuzoyithola. Akho ntombazana otoiletha la. Hayi khuleka mwana wami relax awubona nje saklina. Shaya kahle ngelezi. Yabo? Yazi ungasebenzi kwami namhlanje akusho futhi ngikline no Brastif umuntu vele avuke nje ngendlula ihambele mina ngingasibacabangani dodovi amadoda amadala ahlala la endlini kodwa wacabanga umuntu avuka ahambe nje angaziyo ukuthi uyephi bahlizane ungakhulumi wethu yazi ukuhlanyela ukuqala kanjalo phela kuze akushaya imakopi hayi gogo mina ngaqala ukuhlanya mhla ngivumela uBrastif ukuthi azohlala la ekhaya awuyibambe lapho buka gogo uBrastif ayikho ayiqoqayo akendlulanga nayo manje ushiya yonke into la endlini up and down buyi eyami mntanami impilo iyaba mahla kahle kamhlangilala ngavuka ekuseni sengume sesigatsheni nje gogo usho ukuthi senginomkhulu ndawo nathi zeni hawu uyabona lo wabona ID yami vele wachazeka gogo sasekuseni umuvuka iyofaka idivorce home affairs isigebewu lesi ubala lolo nje into engizoyenza nje njengevuka thayi utheba phela ukhathazekile la ukhuluma nje ngeindaba zakhe zokuthi hayi engathi nayo useyaguqa engathi nayo sebamdalisa uzobumkhulu awunalokho ukuthi nje hawu wabuza kimi lalela mina nginaso isikhathi seni mina ngihambela lo young one manje ngidika okuqondile nami hamba bafana bami abancane manje gogo okokuqala wena uthela umuntu lo akazi uhlangane naye khona manje usuzongitshela ukuthi umuntu wakho yazi bengithemba yedwa olahlekile umqondo manje lena yamona kuBrastif manje gogo khona manje sokokunye futhi mina baBrastif mina ngiyasilekezwe njani la endlini yazi gogo yazi khona befuna ngimnaka uThemba ebesho izinto eziningi namhlanje engitshela ngamakhalenda engitshela ngeinsuku engimtshela khona nje mina ukuthi bekade ngibusy into engayinaki zonke gogo uyazi bekade ngisebenza kanzima kule insuku kodwa into errong ngayi cha angiyibonanga gogo yena ukwazi ukuthi akhulume nawe nebuye ungakhathazi lokho phela ubebeka nje ukuthi usemdela kodwa uyabona ngoba nawe usuyazi usuzumana umkhumbuzo nje njengekhehla lakho phela lithi uma likhohlwa ulokunyakazisa ulikhumbuzo uyayibona le nto ayikho inkinga lapho mina into engiyaziyo ukuthi next week i-birthday yakho Themba futhi ngiplana nje ukumenzela a big surprise party le angizobuyi ngizokwenza iphathi gogo la ekhaya yebo buyi ngingammema nami napa yami lengayimema gogo avuhlupha ngiplana ezinye izinto na uqhamuka ngokwakho kubheda hayi gogo niyahlupa kodwa la endlini
Maswami usukhulume wedwa nje. Awutholi kahle. Yini Bongo ufunani? Kunendaba lana umlungu kade ethe angikuncinze ngayo ehlale phansi. Webongo, dayela. Mina bekade ngekho la endlini 2 weeks. Funa ngakho inkine la endlini. Ngizolo ngilalela nawe ungibhedlela. Ngithathela isikhathi. La ubasi ungitshela ukuthi angikunike isexwayi akusona isexwayi umyalezo. No, umyalezo umyalezo. Ukuthi angisho ukuthi ngitshene but wena uthenga kutshena ukuthi ngiyatshena. Wena njengoba ngikutshena nje ufuna ushayisa ngathi angikutshenanga. Webongo. Yebo khona. Mina ngiplana ukwenzela uThemba iphathi enkulu la endlini. Wenzela ungibhedlela. Kanti yazi. Wena nabesizo. Kodwa ngoba nani? Ubongo ngapha, ugogo ngapha, uBrastiva kaqoqi. Yena. Oh. Wena Khawula, ngiyathemba ukuthi uphathele indaba engcono kunamhlanje. Hayi ngizile nje ukuthi ngizokwezisa yonke into eqhubekayo. Iqiniso nje ke lithi ke umfana akamtholi. Oh, ngikubonile ungena ufathazela nje ukuthi awuphethe indaba zalutho uzovela la. Hayi iqiniso ukuthi ukhona umkhonjana sesiwutholile ngaye lo mfana. Usefile. Khawula usho ukuthi nesengimfolokazi. Uphila nje sisaka. Kodwa nje kunentwanyana engahambi kahle. Lo mfana usenzeni? Wenzeni? Isikweletu sezingubo. Awuzofela phansi ngitshele kahle ngikuthi uthi. Wenzeni Khawula? Ufike lapha na esitolo sezingubo wabutha impahla ebize 1000 rand. Mina nesikweletu sika 1000 rand. Uyabona nje wena njengamanje umuntu onesikweletu esitolo sezingubo sika 1000 rand. Hayi phela ufuna umfunele umuntu umthole. Ngeke mina ngikhokhele into engazange ngigqoke. Yasibhongo uyasibambezela nje udelani uyazi mina ngiyaboshwa ngala wena ngazi uzuthi nje uzulaleleke egogo uyabona lo mfana usevele wakhula phezulu kwami mina ngithintwa kuyangazi ngokhawula ngizomfuna itheku lonke lo mfana uma kudingeka kodwa engeke ukuba yikho egcineni noma kanjani ngizibamba hayi Khawula ungathi uyalenza nawe kodwa Nakupana la unjani? Wavele abazange hayi nanselungile mfana nanselungile Ima leyo bengizoyisebenzisa le hayi lokhu kuphathisisisi lokhu ngokwenu lokhu ngokudla lokhu ngokwenu ake ngithi ukushaya gogo ngoba ivele ibreakfast bengazange lithole idlu suthe Khawula uhambe ukubamba lo mhlolo ngizoba phezu kwakhe gogo Shako na nje impela Mambuto Sengathi ngiyabona sekugcwele la endlini kuphithizela uThemba ejabula kugcwele abantu kuye yonke lento. Hey Nkosi yami yazi nayo uzokujabulela kanjani ukukhunjula bakithi azi nje nawe ukuthi namhlanje ukhunjulile. Wegogo uThemba aveze usizakala njalo kulento yakhe yokukhohlwa. Hayi kanti yazi nini bani iminyaka yazi iminyaka into engasho lutho iminyaka buyi inamba ukuthi nje usuphila isikhathi esingaka emhlabeni yazi nje mina ngisebrain ngimusha kabi mina Wegogo phela mina noThemba asikabi nabantwana awucabangeke sesiba nezingane uThemba ekulesimo sakhe sokukhohlwa khohliya namagama ezingane ukuthi zazalwa nini nokuthi iminyaka yazi ingane hayi Yabona manje yini Bongo manje bangithi ngithola lamabhodi amakhulu umgwaqo lana sikuqhathela sigunda abantu yabo sezothola konini yazi kodwa buyi mina ngiyajabula buka nje sesuba nebaba shop khona la iduzane nje ngoba ebenzele endlini yami hayi ngeke yabo ukuthi kwenzakalani nini kanjani ngifuna ukuthi uThemba mayefika aficela abantu bengekho bonke Ngitshela mfana masemlimaza kuthiwa ngidlala ngayo Usho uyiphi ikhathi oyifunayo ufuna isichiko ufuna imbumbulu khathi noma ufuna into yipho ikhethayo la imbumbulu khathi ufuna yasembumbulu lalela ke yasembumbulu iqonde embumbulu angithi uyazi qondisa ikhanda ithi hayi wondema ubonyakaza manje yayiyeka yonke ke lento qondisa imayi abona ngazuthi lesikhathi sokudlala abona manje abantu abanjengawo benza kanje umfasisa
Yema. La into ezokusiza. Yabona manje into ezokusiziyo. Yabo? Mina mengikunda abantu angifunda umuntu. Anizaba abantu abasuka. Yabo? Mina wanyakaza manje. Khona uzokulandela. Uyazi? Mara yena umfasisa no. Ufasisa no yile nto manje usho. Khona abantu abaningi apha la eminyaka. Yabona mekwanyakaza manje. Usanomsisi. Shayi kanje. Faka. Wethu. Wasiza wafika. Ngalo ukuthi usengijuluka usengimanzi manje. Ngiyamgunda wenza yonke le buka manje sekuzangimbopha nokumbopha. Thukotisa akafuni lutho ngoba le price party mayenzeka lofuna kube ku clean bengekho labantu la eminyango. Uba ukhokhelwayo la iprice kaba. Price party kaThemba. Ubazi. I-surprise party. Surprise yeah, no. Awusho. Usina. Lalela awumba ungitshela. Kungethiwa kanjani iparty mina ngingazi la. Vela athi befine lifihlele wena. Wena uyini uzofaka amabhoti ungangitsheni ukuthi endlini yakho. Ufihlelwa mina. Kithi emzini kaba bamba la awuqhube ukugundela umuntu lo ngiyabona safuna ukuyozwa ngathi wethu qedela lo muntu qedela bamba lu uzinyalo wethume lapha phuma la wethu Yebo nisafuna isikhathi kaThemba next week Friday. Yeah? Hayibo. Usuthini? Namhlanje? Oh, kulungileke. Samtheleleleda. Sembile. Kamchizira barabade. Revele. Da. How? Okay. How? Happy birthday, Themba. Awubuye emthi kanjena ubhongaza Bobongo ubhongaza ngakutshela lutho yini iFamily Bonds iqoqwe phambi kwababukeli e-studio.